Sanibonani, sanibonani, sanibonani wey'ngane zakwethu. Iyanibingelela eyamanyanda entokazi. Kanti-ke webakwethu mina ngiyafisa ke sixoxe laphayana ku-comment section ngendaba laphayana ethinta laphayana inceku eyibiza ngo-Brother Enigma. Simbonile kuma-podcast amaningi ethula obakhe ubufakazi obuthinta laphayana nosaziwayo, kuba khona nemilayezo ayidlulisayo kosaziwayo, ewatshela nje impela ngqo ukuthi awaphenduke uJesu akajabule ngendlela abaphila ngayo. So kule video siyambona-ke umfowethu ephenduka eshisa yonke insangu yakhe, yonke insangu abekade eyibhema. Uyasho impela laphana ukuthi iyambiza ama-thousand, ama-thousand ngama-thousand. Uyasho ukuthi ngempela ubekade nje ephila ngayo. Kanti-ke bakhona nabanye, kunosisi nje obekade ngike ngambona eshisa naye laphayana zonke izinto zakhe, kubalwa khona ama-artificials, zonke iy'nwele, yes, zonke iy'nwele, ama-weave kanye nama-makeups, ama-makeups, yes, makeup, makeup. Emva kokuthi alalele uBrother Enigma. So mina ngiyafisa ukuzwa laphayana owakho ukucabanga nowakho umbono ngokukholwa ngezimfundiso zaka-Brother Enigma, kuthi wena uthini, bona kanjani? Kanti-ke kuyajabulisa bakithi nokubona abantu bephenduka. Ngiyafisa nje ukuzwa okwakho ukucabanga laphayana kuma-comment section, ngoba bandla ayi uBrother Enigma ugcwele yonke indawo, sonke siyambona. So mina ngiyafisa ukwazi ukuthi kungakanani ukukholwa ukholwa ngakho izinto esho uBrother Enigma. Ngikufake esonweni kade singihlula nami. Hayi. Hayi. Kanjani? Kanjani? Nami sengihlula. Hey. Nami yangihlupha le nto. Kodwa ngoJesu yawo uyasuka namhlanje. Ah, ngoJesu, Nkosi yaseMaNazaretha, awubheke ingakanani. Hey mina. Ah, namhlanje umuntu uzokalala aphuphe kamnandi. Hey. Ah, Nkosi. Yo. Yimonke lo. Hayi bengithenga she. Ngibhema. Hawu. Hamba sathane. Halo sikhumbuza impilo entsha. Shit. Ya yanuka. Hayi yanuka. Mawushisa sowuyibhema ukugcina mos. Izokunukela. Shisa. Konke sisiyashisa. Kade ishisa. Angeke ngisalahlekelwa bo-matches. Hayi. Usofuna nawo. Like igesi yakho. Mina kungenagesi. Asekho. Asekho. Umoya wami uyavuma. Uyeka konke. Yazi inhliziyo yami futhi ijabule kanjani. We! Ngayifaka ibhodlela emlilweni. Ishe. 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 Ah, wadla Jesu. Wadla Jesu. Awa, swaba Sathane. Jesu, swaba Sathane. Ankosi. Yo, ngaze ngajabula. Awu Nkosi. Everything to lose. So I'm not gonna risk anything. When it comes to my soul, I'm not gonna risk it.